Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakhathazekile abazali ngabafunda sebelala emgwaqeni eskhungweni semfundo ephakeme. Ithombe isabalele enkundleni zokuxhumana etshengisa bona abafundi base Durban University of Technology belele emgwaqeni shiya abantu behlukane ephakathi enkundleni zokuxhumana. Ilungu elikhathazekile lithe ngikhathazwa ukubona ikusasa lethu njengabazali lilimala. Labantwana bangathatha noma iziphi inqumo zokudayisa umzimba. Abanye beqale ubugebengu bezama ukuziphilisa nokuzitholela usizo. Abesethi siyacela ubuholi bethu buthathe indawo, siyacela usizo lokuqala kulabantwana. Abantu ke bebe sebebhala izinto ezahlukahlukene ngesenzo sabazali abangekho responsible ezinganeni. Usiphephile Pepe Masimulu uthe abazali kumele bezijwayeze ukuhlelela izingane zabo, beyeke ukudlala izitokufela. Responsibility yomzali ukwenza sure ukuthi ingane mayiphuma ekhaya inemali eyanele ingaze ilale emgwaqeni. Bese kuyekwa ke ukugxekwa ama-institution. Uthi ayenze lutho bakithi bazali, fundani ukunakekela izingane zenu. uNonhle Mnyanda uthe mina ngixa ukuthi uphuma uyapha ekhaya kinwazi ukuthi yonke into i-applyela online, i-address online, ukuregister online, fixa izinto zakho noma lungisa izinto zakho bese uhamba uya eskhungweni semfundo ephakeme. Omunye uphethile esitolo uthe njengomfundi wenza unyaka wesibili e-duty ngaqinisekisa ukuthi i-duty ayibavumela abafundi ezindlini zokuhlala abangajovile ukuba bangene. Uthe usuke ke ungekho into ongayenza, kumele vele ujove ukuze ukwazi ukungena ecampusini. Uthe mina njengomfundi wenza izifundo ezingama practical kakhulu kudinge ukuthi nami ngijove ukuze ngikwazi ukungena ecampusini. uNombuso Makhanyile Gabela uthe kujwayelekile impela ukuthi unyaka uqale kanje, kodwa lokhu ke kubuya ngathi kunzima uma abantu sebebandlululwa ngenxa yokugomela i-COVID-19. Bafethu ke ngizofisa ukwazi mina ukuphala kwenu khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.